Uyolanda ka-Adams uthi ngingedwa endlini namuhla ikakhulukazi kwangathi zonke izinto noma kunenkungu. Ngicela ube nami Nkosi ukuze ngingathathi inqumo ezizokuphoxa wena ziphoxe negama lakho. Ngikudinga kakhulu namuhla ngenze ngingathathi inqumo ezizophoxa igama lakho. Ngingenza amaphutha afanayo over and over again. Kusho uYolanda Adams ephuma njalo sinqaka intambo kuDaviola Mfokaramputa eseyenzile into yakhe esehamba ekhaya ayophumula. Good afternoon mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Nawe mlaleli wehlelo isound doctrine hub. Mina ngudidingo kaNkosi ngenjwayelo nginawe namuhla nobaba ukhoza koze kulamule ihora lesikhombisa impela mkhathini. Sawubona mfowethu. Sibingelele mfundisi, sibabingela abalaleli, sibonge kakhulu ukuthi bakhona banathi, siyibonge siyidumise kakhulu Inkosi, uthando lwayo, musa wayo mkhulu, ingakho sikhona namhlanje nabo bekhona. Siyabonga kakhulu. Kakhulu mkhathini. Kulesi sikhathi sikhumbula kakhulukazi laba khahlanyezwe isimo sabo, sikhahlanyezwe sahlukunyezwa zimvula zikhukhula. Siyazi ukuthi siyayidinga kakhulu lemvula, siyawadinga kakhulu amanzi kakhulukazi kulabo abaseyindaweni zasemakhaya abalimile, siba ama-beneficiary wabo nabo ngoba i-food security iqala kubona izekithina la emadolobheni. Kepha siyabona kunemndeni ilahlekele izihlobo, amathuna agugulekile, imizimba yabathandiweyo babo imke nezikhukhula. Siyabakhumbula bonke ngalesi sikhathi emabandleni namuhla. Abantu abaningi bebengekho kwazise phela imigwaqo ivalekile, akuhambeki emkhathini, kungasho ukuthi abantu abayithanda Inkosi. Sikhonze kahle SDF, nina nikhonze njani ekhanyeni emva kwenkomfa? Ebe successful ngalendlela isimanga izolo sizokhuluma ngayo kakhulukazi namuhla. Uhlelo lonke lelo sizolidedicatela yona lenkomfa. Sivumele noma sitetela abalaleli kakhulukazi laba bebekhona mkhathini beyikhulumele ngokwabo ukuthi uNkulunkulu utheni, yini akuthethe, yini akufundile, yini avumelana nako, yini angavumelani nako. Ngiyafisa ukuzwa kakhulu laba makhona abangavumelani nako ukuthi ikuphi lokho abangavumelani nako, ngoba siyazi mkhathini siyezwa ke umunye athi hayi kungavuka benguni lokho kona hayi akwenzeki kwamkhathini. Sibona ukuthi silekelela njani nomlalelo njalo. Silekelele kakhulukazi laba bekade bengekho mkhathini. Amanye bakwazile ukuyibuka ku Facebook, amanye abakwazana ukuyibuka ku Facebook. Kepha namuhla ngiyafisa mkhathini ukuthi simeme wonke umlaleli, silumeme wonke obakade attendile. Yathumela ama-voice notes noma bashaye bukhoma khona la ku 08610103000 08610103000 noma ku 073-709-1991 073-709-1991. Bathumela ama-voice notes nama-text messages wabo. Umphaka bahambe nawo mkhathini. Abanye babo bahlulekile kuyinkonzweni namuhla, inkonzo zabo azistreami live, bayiduduze ngokuthi baphinde bayibuke futhi. Uthe seyizwile izolo namuhla meseyilalela uNkulunkulu wambula something okusha abengakumbulanga izolo meseyibuka ku Facebook. Siyafisa ukuhlanganyela nani namuhla lesi uhlelo olwenu ikakhulukazi. Bakhona mkhathini abanikezwe i-feedback. Ukhona umlaleli othe kodwa kwangathi kugxilwa kakhulu ngapha kuyisifazane, la kubantu besilisa akukhulunywa kakhulu. Engingazike ukuthi lingakhethwa kanjani phela emasini ezwini likaNkulunkulu uma likhuluma ngomndeni.
ngiyafisa ke futhi ukuthi sithi ukubheka ikakhulukazi okukhulunywe umfundisi uDlamini noma okukhulunywe uSimakade ngevoice kaDlamini sibuyekeze lapho mhlambe simkhumbuze umlaleli ukuthi hayi mhlambe bekungenjalo asazi kepha ke thina sithatha yonke into abalaleli bethu abayishoyo emkhathini siyikhuluma njengokunjalo noma sivumelana nabo noma singavumelani nabo kwazise phela ukuthi lolu hlelo olwabo kepha ngaphambi kokuba senze njalo emkhathini siyaye sikhuleke nangaphambi kokuba sikhuleke sizwe nje ukuthi ekhanyeni kukhonzeke njani namuhla zonke indawo emva kwalenkonfa sizwe kona lokho emkhathini kumnandi ufundisa ukukhathala inhliziyo yakho mayanelisekile igcwele kumbonga uNkulunkulu ebekunalowo moya nje ukuthi noma abantu bevithikile kodwa siyayibonga inkosi kwahamba kahle kwakuhle yanathi futhi namhlanje sokuhamba kahle wonke umfundisi siyayibonga kakhulu inkosi emkhathini sibe nevakashi lapha SDF ngikhumbula nje abane emkhathini nanoma kunezulu belinetha kepha uma abantwana bakaNkulunkulu banentshisakalo yokuzwa izwi bahamba khona kunjalo unkosikazi umkhonza ehamba namadodakazi akhe uNoluthando noLwanda bezivakashele umndeni wakamkhonza sibonge kakhulu ukubona noZulu kaNtuli mkhathini in fact labazalwane laba abakade bezivakashele namuhla abanye babuye Hammarsdale abanye babuya kude le kodwa North udlule mawuconsiderisha ukuthi thina sikuphi okuyinto mkhathini ethinta inhliziyo kakhulu uma ubheka izindlu zamabandla noma izindlu zeinkonzo ezivula izwi likaNkulunkulu lesilibiza ngeBhayibheli ukuthi ziningi kangakanani konke labadlula khona kepha besivakashele uNkulunkulu ebaholela SDF okuyinto lemkhathini okungamele sithathe kancane nezwe ithi lento kithina esifundisa izwi lenkosi nozakwethu nje abalalele we really need to be diligent ekulihandlisheni izwi likaSimakade because we privilege enkulu mkhathini ukuthi uNkulunkulu athumele abantu ezindlini esikhonzela kuzona ngokwahlukahlukana kwazo therefore asikwazi nje ukuthi singalihandlishi ngobuqotho nangovalo izwi likaSimakade because akuthina abantu esimema abantu einkonzweni uNkulunkulu baholela la efisa ukuthi ayokhuluma nabo ngalelo langa therefore we don't take it for granted at all mkhathini and ngiyathemba nozakwethu bamanye amabandla balalele we don't take this thing for granted ukuthi abantu bafikile nje ukusho ukuthi sipopular noma kanjani kepha baletha uSimakade emkhathini impela njalo mfundisi udumo lumfanele futhi ke esikukhulekela kakhulu ukuthi abantu basizakale kakhulukazi njengoba besidila nendaba yemshado yakheke ngempela imshado yabazalwane siye ngokuya sibangcono ekunderstanding intando kaNkulunkulu ngokuthi imshado fayibe njani nasekuyiphileni ekuyenzeni ezimpilweni zethu khona sokwahluka singalingisi lelizwe endleleni esiphathana ngayo masishadile kodwa sahluke abantu baze bafuna ukwazi ukuthi yini imbangela lokwahluka kwethu leyathuba uPetra khuluma ngathi mabenibuza imbangela yethemba lenu ngikwazi ukubatshela so yilokho esikufisa kakhulu ayipheli ikandala emabandleni awaphela amahlazo emshadweni yabazalwane ashintsha waphunguka ama divorce akungavele nje kube ngathi kuyafana yilokho esikufisa ngoba thina sinokuhlakanipha kwezwi likaNkulunkulu sifisa kakhulu ukuthi abantu basizakale ingakho namanje sisakhuluma ngakho khona nobengekho athola amazwibela inhloso yethu le kakhulukazi sibonga mkhathini ibuyele enkosini
ukuba sinxuse kuyena sibambe lo hlelo ngokucophelela nokumesaba yena simrepresent ngendlela okuyiyona sikhuluma iqiniso ngothando kulabo balalela emkhathini. Siyakubonga baba kakhulu ngomusa wakho nezinto eziningi ezinhlo senzela zona. Asoze sapheza ukubonga ngokufelwa indodana yakho ukuze izono zethu ixolele bese singabantwana bakho. Siyakubonga ukuhlakanipha osinikeza khona ezwini lakho. Usiyala ngazo zonke izinto esidlula kuzona empilweni nangezwi lakho maqondana nomshado. Siyabonga baba ukuthi inkomfa yayizolo uyenze ibe impumelelo. Udumo luza kuwena Nkosi ngakho konke okuhle okwenzekile. Siyakubonga kakhulu. Siyabakhulela Nkosi akade bekhona ukuthi basizakale ngezwi lakho. Abakuzwile bakunderstand kuhlala enhlizweni zabo bakumunyunge bese kuyaqala kuletha izinguquko kwibehavior yabo. Sikhulekela ushintsho emadodeni endlela aphatha ngayo amakhosikazi awo. Sikhulekela ushintsho komama endlela abaresponda ngayo kobaba. Nalabo Nkosi abasazoshada akade belalele basize ukuze senze kangcono. Imshado yethu ingaliphoqi ivangeli, ingaliphoqi igama lakho kodwa ilethe udumo kuwena nenkazimulo kuwena. Kukhanya ukukhanya kwethu even nangendlela esiphathana ngayo emshadweni. Abantu babona imisebenzi yethu emihle bese beyalidumisa igama lakho. Siyakhuleka Nkosi ukuthi usebenze ngaleyo ndlela. Namanje sisakhuluma silekelele abalaleli beshaya bephawula bebuza ubahole nalapho khona konke kuzokwakha konke kulethe inkazimulo kuwena ngoJesu Nkosi yethu. Amen. Mkhathini asihlale tabeni. Kokuqala nje ngifisa ukuthi sibabonge emkhathini. Sibabonge abalaleli balomsakazo. Sibabonge kakhulu abalandeli beSound Doctrine Hub. Kwakona lokho mkhathini ukuthi izulu belingelihle isonto lonke nayizola abalaleli bavuke bengazi ukuthi lizonetha noma libe njani. uNkulunkulu wasenzela umusa labalela bashiya konke emkhathini abakade bekwenze. Abanye abakwanzanga nokwenza iwashing part nesonto because belinetha izolo bekuyilona suku la bangenza khona badela imisebenzi yabo badela ukwenza ama spring cleaning. Abanye mangenelwa amanzi bengikhuluma nabo nje namuhla mangenelwa amanzi emakhaya badela konke emkhathini beza kwinkomfa. Siyambonga uSimakade ngabo. Siyababonga nabo. Singakusho ngesibindi ngokwezwi likaNkulunkulu ukuthi bakhethe kahle impela. Bakhethe kahle kizo zonke izinto bekumele bazenze ezibalulekile. Bakhethe kahle impela futhi siyathemba ukuthi uSimakade ukhulumile ukuthi ukhulume kanjani uSimakade sekuyobonakala ngezenzo. Bazothi basemakhaya obaba babona ushintsho komama nomama babona ushintsho. I-highlight yami emkhathini i-highlight yami yenkomfa yayizolo kube i-question and answer. Kiyo yonke imibuzo abayibuzile kunomlaleli kunobaba othe uyarealize ngeimfundiso ayithola izolo ukuthi ubengama appreciate uma wakwakhe ngendlela okumele ama appreciate ngayo. Uthe uNkulunkulu emthinta enhlizweni ngaso leso sikhathi wasethumela i-message kumama embonga. Because ebona ukuthi usemthatha for granted zonke izinto amenzela zona sekujwayelekile. Mkhathini for mina that was a highlight for the simple reason ethi sinabazalwane abathi uma izwi lenkosi likhulunywa bengabona indoda thizeni noma unkosikazi thizeni ekhuluma izwi likaNkulunkulu bezwe uNkulunkulu ekhuluma kubona uqobo futhi bangathi hayi kusuka nini I need to change ngenze kangcono. Umuntu
ushintsha immediately, responde immediately. Ethi lento ukwenza nanoma ngabe bekunzima ngambi kangakanani, kepha out of reverence for uNkulunkulu nokumlalela uNkulunkulu. Ingikhumbuza lento izwi lenkosi malithi ngokuphenduka kwesona esisodwa nje inhloko esezulwini kwenziwa ibrayi, kuyajatshulwa kumnandi ngokuphenduka kwesona esisodwa. Nakula kube njalo mkhathini uNkulunkulu uthe mekhuluma siyazi mhlambe baningi, yena nje ube nesibindi sokuthi asazise lokho. Singathemba kodwa baningi kona lokho nje mkhathini ukuthi nangu umuntu oyedwa, asisho kibo bonke abantu bekhona, nangu umuntu oyedwa uNkulunkulu benzele yena inkomfa, therefore le nkomfa has not gone to waste. Impela mfundisi makhuluma ama-highlight, ngithandile kakhulu indlela kwisession yokuqala okuyalwe ngayo amadoda. Isikhathi esiningi iy'nkomfa ekhuluma ngemishado ziyanamathela kakhulu kubantu besifazane nama-demands izwi likaNkulunkulu eliwabeka kubona. Nasemshadweni kanjalo, mangithi emshadweni, I mean at the wedding. Umfundisi Mishu Mayeza nje ukhuluma ngomuntu wesifazane ngathi kushada yena. Kanti izwi likaNkulunkulu likhona likushoyo maqondana namadoda. For example, encwadini ka1 Peter chapter 3, ubaba Dlamini ufunde from verse 1 kuya lapha ku7, noma amavesi emaningi akhuluma nabesifazane uverse 1 kuya ku6, kodwa uverse 7 wanaba kahle kuwona ekhuluma ngokuthi uNkulunkulu ufuna amadoda ahlale nabafazi bawo ngokuqonda, abanikeze inhlonipho. Wayichaza lezo zinto uthi uverse 7, kanjalo nani madoda hlalani nabafazi benu niqonde ukuthi owesifazane unjengesitsha esibuthakathaka, nibanike inhlonipho, lokhu beyindlalifa zomusa ukuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Wachaza ukuthi lento yokuhlala ngokuqonda kusho ukuthi kuzofanele umazi umkakho, umazi ukuthi uthandani, akayithandi ini, iziphi izinto ezimjabulisayo, iziphi izinto engamjabulisi, hayi ngenhloso yokuthi ube namabhathini ozowapressa ngoba kunezinto oyifunayo noma ngoba udiniwe, kodwa ngenhloso yokuthi wena uguquke njengendoda, uzokhula ekubeni lento ezomjabulisa, indlela okhuluma ngayo, indlela owenza ngayo. Mazi unkosikazi wakho umqonde ukuze wena ushintshe. Nawe angijwayele ukuzwa lento mfundisi, ngijwayele ukuzwa ukuthi omama fanele bashintshe kanjani ukuze bathobele amadoda abo. Angijwayele ukuzwa amadoda yala ngokuthi wena ndoda fanele ushintshe kulomshado ukuze umkakho asizakale ngokushada nawe, akhule enkosini ngokushada nawe, akheke, azizwe ethandwa. Mazi umkakho umqonde bese wenza ama changes la kwi-behavior yakho. Ngizwi namandla kakhulu le. Uthi lento ukuthi unkosikazi uyisitshe esibuthakathaka, asingayenzike into yokuthatha iadvantage kuyona, simhlukumeze, simphathe ngendluzula, sibuse ngolaka nendluzula phezukwakhe ngoba phela ubuthakathaka akakwazi ukuyiphindiselela, ungaphansi kwamandla ethu kufanele asithobele, kodwa lokho akusenze sifune ukumphatha njengeqanda. Iqanda lebuthakathaka liphahla kalula, ngakho liphathwa njengezikhali zamantungwa ngempela. Ethe amadoda njalo bese kuba le part imfundiso yokumnika inhlonipho. Sifundisiwe kakhulu ukuthi wesifazane fanele amhloniphe umyeni wakhe, kodwa alijwayelo lelivesi ukunamathiselwe emadodeni ukuthi nendoda kufanele imphathe ngenhlonipho unkosikazi. Noma isitshe esibuthakathaka akuchaza ukuthi uyadelelwa, uhafwa njengezingane, uphathwa njengezingane la ekhaya, kodwa uyahlonishwa, kunendlela aphathwa ngayo emfanele. Wanaba kakhulu kulento ukuthi bayalingana nathi, bayindlalifa zombuso wokuphila emehlweni kaNkulunkulu. Ingakho kufanele sibahloniphe, nokuthi masingabahloniphi mfundisi, singabazisi, singabaphakamisi emehlweni abantu, emehlweni emndeni yethu, ngoma bethu, kodadewethu, sibavikele, sibaphakamise, nathi sithole sesibagxeka, sibahudulela phansi. Uthi imikhuleko yethu iyathiywa, lisho njalo elivesi maliphethe. Asibanike inhlonipho ukuze imikhuleko yethu ingathiywa,
kuyenzeka kube nemkhuleko indoda ethandazayo uNkulunkulu engayiphenduli izinto ingalungi ingahlangani mhlawumbe umfundisi nje nebandla leyiphambili ma usubuyekeza inkinga ukuthi umphatha ngendluzula lenkosikazi uyamdelela lenkosikazi awunandaba naye awumphathi ngenhlonipho awuhlali naye ngokuqonda uNkulunkulu uyakunotha lokho ngoba uNkulunkulu nibuka nilingana akalindele ukuthi wena lokhu ucela izinto kuyena kanti umphatha ngendluzula lo akunikeze yena so ke ngizwe inamandla kakhulu leyo ekuyalweni kwamadoda ukuthi masithi isihloko sethu asithobeke noma asibe abantu abanokuzehlisa emshadweni sibe meek in marriage leyo nto applies nakubantu besilisa bengibezwa abantu besilisa lapha emuva bethi kepha mase kufika le angimzwanga amen mnandi makusakhulunywa nabantu sakhulunywa nabanye sazwakala amen kepha ke bekumnandi impela angikumeme wena umlaleli we Sound Doctrine Hub lapha ku 0861010300 0861010300 ikakhulukazi not only but ikakhulukazi wena ubukade ukhona wena ubukade uyibuke kwi Facebook page yethu i Sound Doctrine Hub kwazise uAnele kaMhlongo ola studio ubekhona hamba nethimba lakhe benza sure ukuthi kwaye wena usekhaya izolo ohlulekile ukufika uyakwazi ukuyibona nalapha ku 0737091991 thumele i-voice note text message sikhulume nawe angithathe nayi i-text message yethu iyokuqala ithi good evening babu Didi noBaba Khoza kwintokozo kubuye sibe nani sihlanganyele kwezombuso wasezulwini silungele uhlelo noAndile noNqo ndodakazi streaming from Rhodes University le Eastern Cape. We thank God for bringing us together. Nathi sisho njalo impela uThembi kaDimba naye usho njalo uthi ngiyabingelela baba uNkosi noBaba Khoza sengikhona ngibonga uNkulunkulu esasigcinile amen kusho uThembi kaDimba omunye la uMakhumalo Esimero uthi amen bafundisi bami siyabonga ngakulabo akade beyosimela kwinkomfa siyabonga kakhulu mina nginilalele ngenjwayelo uthi fly very high kusho uMakhumalo lapha Esimero ebese nanguthi ayibonge bazalwane siyabonga sihlezi sinani sinilalele kusho uZwide kaMthembu lapha eMlazi uZwide Mthembu nangomunye uthi bo baba ngiye ngithi ungazishaya okay ngiye ngithi ungazishaya ngiubambo lwakho ungishaya kanjani how can I submit to an abuser okay usho njalo akazisho ukuthi ubani la lamkhathini sikhuluma nge-physical abuse and ngendlela izwakala ngayo le text the fact nje ukuthi usebenzisa igama le-abuse i-abuse ine connotation yokuthi into ehlala yenzeka kanjalo uze uyibize nge-abuse nje kunale connotation yokuthi into ehlale yenzeka bese umbuzo ke uthi uthoba kanjani uthobela umuntu oyi-abuser ubuza umbuzo la uthi kushuthi ubhekisa kuyona i-abuser ungazishaya yini wena njengoba ushaya mina ngubambo lwakho wena ungazishaya yini kuwena sithini kulomlaleli emkhathini i-abuse into serious futhi siyazi ukuthi kwezinye izikhathi i-abuse igcina ngokufa kwabanye omunye ugcina eselahlekelwa ilunga lomzimba othile but abanye siyezwa ikakhulukazi kulesikhathi esiphila kusona manje abantu bayafa bafezandleni zama-abuser
ike yathinteka lento izolo kwinkomfa ngiyacabanga ukuthi lo mlaleli ubengekho sithini kumuntu who is periodically if not as a norm uyashaywa emshadweni. Okokuqala ngizothi ma kuabantu abakholwayo laba indaba akayibike ebandleni izwi laNkulunkulu likhuluma kanjalo ngokona komzalwane ukushaya omunye umuntu isono uyamkhuza umuntu mayiphenduka kulungile uyamxolela mayingaphenduki ubiza abanye abazwana ababili noma abathathu nemkhuze ndawonye uma stile engaphenduka uyise ebandleni indaba abazalwane abaphume egiyeni lokufihla amahlazo noma eqhubeka abantu bengaphenduki ma umzalwane engaphenduka usuku umthanda futhi umsiza ma indaba yakho uyise ebandleni umnika ithuba lokuthi asolwe kube nehlazwanyana bese liyamlekelela lawo mahloni ukuthi akwazi ukuphenduka soke iyise ebandleni kokuqala ngaphezulu kwalokho ma ushaywa leyo nto against umthetho wezwe esiphila kulona imreport emaphoyiseni ayivi balekile leyo nto abantu besifazane bayenqena indaba yokuyobopha amadoda abo ngenxa izathu eziningi umndeni uzothini awihlazo lasekhaya kodwa ma enza into efana naleyo usukumsiza kwakhona lokho ngoba khona abantu abangenamahloni especially uma ingekho nasebandleni akanandaba namuntu akakhuzwa umuntu nabakuba bakwazi ukumtshela uzozwa kodwa ngejele so ke mbophe uyobuya msiza ngokumgqugquzela ukuthi abe ne self control bese kugada inhliziyo yakho wena okade uhlukunyezwa ngoba into usathana ifunayo ukuthi ngalokho kuhlukunyezwa akwenza ube nenhliziyo yetshe inhliziyo embi egayibozi eyogcina ikudonsela esihogweni uyobe kunqobile mayikwenza njalo kodwa lithuza uNkulunkulu asinganqotshwa okubi kodwa sinqobe okubi ngokuhle ngakho kade inhliziyo yakho xole engakaxolisi ngoba nawo uNkulunkulu wakuxolela zakhe izona uma ukuthi umuntu osindisiwe kade ukuthi ungabi bitter enhlizweni yakho kodwa udedele lonke ulaka udle othandweni likaNkulunkulu lifuneke nosizo bakhona abazalwana ayathola lama counseling ulekeleleke kuleso simo kodwa sisukumele udile naso ngokusizwa uNkulunkulu sengikwenzile konke lokho mfundisi kuya kwangathi ubangconywana athule emedlula isimo aphinda aqale futhi sekufanele mina ngifele la emshadweni i-divorce ke ingena lapho kunjalo mfundisi akayithanda uNkulunkulu divorce kodwa uyayivumela uma umuntu enjalo nje niyakwazi ukuhlukanisa niqale ngokuseparate omunye ubona ukuthi akathuki ngalokho nibe niqhubeka nokuthola usizo nokulekelelwa ngecounseling ebiblical abantu abazoniluleka ngokwezwi likaNkulunkulu kodwa niyakwazi ukugcina nahlukanisile nikade ukuthi manihlukanisa kungesikhona ngenxa yokuphinga kuzomela nihlale ningashadile nobabili noma alunge nikwazi ukubuyisana esimene sifanele so kodwa yes i-option as a last resort nike nayithinta nale befundisi kwi-conference ukuthi igcinwa ngayo ngempela ngoba asithanda imishado ehlakazekayo kodwa ke ikhona izimo ezifana nalezi eziphoqayo umethemba uNkulunkulu uphume emshadweni sometimes noma ungazi ukuthi usuzodlanike manje uzokwenza njani kodwa umethemba uNkulunkulu uqhubeka umkhulekele kodwa ngifuna ukumakulela imfundisi xola enhlizweni yakho bakhona abantu ababamba amagqubu babona bejustified ukubamba amaqhubo ngoba benziwe izinto ezimbi kwangempela kodwa lithi izwi likaNkulunkulu uma ungabaxolela abanye izono zabo nawe awuyuxolelwa ezakhe izono ngakho ungavuma usathana kunqobe ngokuthi abambe inhliziyo yakho igcwala ulaka igcwala inzondo ngoba then ukunqobe ngempela lapho kungcono umzimba wakho uhlukunyezwe ngaphandle kodwa umphefumulo wakho usindiswe ngokuthi ukwazi ukuhamba ngendlela kaNkulunkulu Kiko konke lokho mkhathini ithi lento ibiyela emazwini kaNkulunkulu noma kumiyalelo kaNkulunkulu yokubaluleka yokuthi uma usindisiwe ungakashadi kubalekile ukuthi ushade nomuntu osindisiwe because lo muntu loyo wena ungenza konke okusemandleni wakho ukuthi wenze izwi likaNkulunkulu njengoba liyalela
lo shade naye akanawo unembeza izwi likaNkuluNkulu kuyena liwubula alenzi sense akaboni nesidingo sokuthi alenza lilalele into ayishaya indive umuntu ongenanembeza kanti uma ushade nomuntu onenembeza kwesinye isikhathi usezokwenza izinto out of irreverence kaSimakade hayi ngobe esaba wena njengonkosikazi wakhe noma esaba wena njengomyeni wakhe, but ngoba uyazi ukuthi there's going to come a time when he or she is going to give an account phambi kaSimakade ebese uyashintsha. Omunye emkhathini uthi mekushintsha wena wenza izinto ngendlela izwi lisho njalo ebese unembeza uyamthinta ashintshe kwayena eshintshiswa inkambo yakho nangendlela wenza ngayo, kanti lo ngasindisiwe mekubona ushintsha wenza right ila capitalizer khona ke ukuthi aqhubeka abuse because he finds or she finds pleasure ne-satisfaction ukuthi the more acindezela is the more umlalela kanti kumele ukuthi ashintshe yena eshintshwa izwi lenkosi nomoya ingcwele ohlala kuyena umkhathini. Kuyawenza umehluko impela ukuthi ushade nomuntu okholwa nongakholwa yini. Okokuqala nje kuwumyalo wenkosi ukuthi uma ushada kuphela nomuntu osindisiwe. U1 Corinthians chapter 7 lapha ivesi lokugcina uma wesifazane eganile indoda isaphila ubophelwe kuyona kodwa mayishona angabuya gane kunanombana amthandayo kodwa kuphela kube senkosini lisho njalo izwi likaNkuluNkulu. So ke umyalo ngamanye amazwi isono ukuthi umuntu osindisiwe ashade nomuntu ongasindiswanga. Khona into esiyenzayo thina mfundisi kodwa engajwayelekile kwezinye indawo, amabandla ayabashadisa abantu ekholwa lo member yebandla ahamba yolanda ugalakajana ongasindiswanga kodwa baqhubeka abazalwane umfundisi aqhubeka amshadise kanti sono phela kweqiwa izwi likaNkuluNkulu nje. So ke siyabagqugquzela befundisa ukuthi ababalekelela abazalwane ukulwa nalesi silingo ngokwenqaba ukubashadisa uma umuntu ezwa nomuntu ongasindiswanga. Emsokumyalo kaNkuluNkulu kodwa futhi njengoba usho umfundisi maningi ama consequences afika empilweni uma usuweqile kumyalo kaNkuluNkulu. uNkulunkulu uyalidedela uswazi ngokukudedela uvune lokho okutshalile. Lo muntu umuntu ongakholwa akafani nomuntu okholwayo. Okholwayo angaqala emubi eya ngokuya ebangcono ngoba ekhule enkosini efuza uJesu. Okholwayo uyi-opposite, angaqala sengathi uright uyayathi umuntu masefuna ukumshada umuntu wakhe athi akanankinga noNkulunkulu futhi uyangivumela ngize esontweni uyangiletha nokungiletha, kodwa the more ekhula ehleli nawe ehlezi kwi-rebellion yakhe against uNkulunkulu uya ngokuye bawesevela nalokukhonza amadlozi ayingakufuna ekuqaleni njengoba eguga nje uguga nakho ke manje sekuyavela usuzogaya usuzoya emsamo ishintshe impilo. Kodwa futhi nezingane uthini ngezingane zakho njengoba ushada umuntu ongakholwa ufuna izingane zakho ikhuliswe umuntu ongamazi uNkulunkulu ayifundise indlela zakhe zokulwa noNkulunkulu. Uthumela inzalo yakho esihogweni ngokuyilethela umuntu ongenandaba noNkulunkulu azoba ubaba wazo noma umama wazo. So ke maningi ama repercussions nayo leyo kuhlukumezeka yokungahlali kahle ngoba uma ithi incwadi yaNkulunkulu Ephesians 5 amadoda wathande omkabo njengalokho uKristu ethanda ibandla, owesifazana akamhloniphe umyeni wakhe njengebandla lenza Kristu. Lo ngakholwa akakwazi ukuyenza into akanandaba naleyo nto akakaza izwe leyo nto leyo. So ke kubanzima ukwenza elakhi side uma lo munye engalenzi. Ngakho abazona bamethemba uNkulunkulu kungcono ungashadi at all, kungcono ulinde isikhathi sikaNkulunkulu. Uma efuna ushada uNkulunkulu uzokulethela umuntu okholwayo kwangempela ongazi ukudinga ukumpatanisa uthi wenzela befundisi. 0861010 300 0861010 300
noma lapha ku 0737091991. Uthi uma Khumalo lapha eSimero ku Facebook page yethu uthi amen bafundisi saze sajabula ukuhlala nani futhi bengingekho kwinkomfa kodwa nginani. Amen kusho Makhumalo lapha eSimero. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Babukhoza nobabukhosi nobabunkosi nethimba lonke elisebenza lokufa Dr. Sabingelela kumhla ka2 March 2025. Amen. Babumyeni. Yebo baba cha nami bengingekho kwinkomfa kodwa ngeke ngathi ukubheka kancane on social media platforms especially on Facebook page. Yes, South Blockchain Hub. Hayi ezinye izinto uma uyibheka bese zikufikisela ngamahloni bese zikufikisela ngonendeza futhi kodwa Nkosi yami kuyoze kube nini mina myeni ngisala kuma conference afana nalawa ngoba phela kubalekile ukuthi ngelinye ilanga umuntu akavele baba maneza ama conference aselikhulume nje iqiniso njengoba lenjalo kodwa ke ngenxa ke mhlambe izinto ke nezimo esubeke besinye isikhathi sisibamba umuntu ugcina engakwazi ukufika kuzokwenzeka ngokukholwa mfethu. Yeah. Ngiyayithanda indlela embeka ngayo baba ngoba in recent times thina abantu abasindisiwe abakholwayo ake ngikhulumele thina nje abantu besilisa abasindisiwe abakholwayo iyaba khona lento yokuthi mase sibheka imishado bese sibona kwesinye isikhathi sengathi mhlambe inkosazana noma intokazi engasindisiwe ngingakwazi ukushada nayo. Ngiyethemba lokuthi uma singenile emishadweni sesihleli sesakhile umuzi ngibe nalento yokuthi mina njengomuntu wesilisa osindisiwe uzokwazi ukuthi ashintshe agcine samukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Abanye-ke ngoba izinto ke ziyehluka omunye kwethi ayi ungamthatha mfowethu umuntu ongakholwa inkosazana esindisiwe kwazi bani mhlambe ngenxa yakho ingaphenduka yamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Kodwa-ke indlela enibeka ngayo baba iyacacisa ukuthi omunye ilanga avuka khona indlobana ngoba phela kuyenzeka omunye umuntu khona abantu abangamthandi uNkulunkulu lokwangampela. Ngiyabona uma ukhuluma izwi laNkulunkulu ukhuluma into eyisitha kuyena nangayizwa nje kahle. So uma sekuvuka izinto nezimo uthi umzama nezwi laNkulunkulu avela adelele kakhulu kunakuqala. So ngibonga leso sixwayiso nje kakhulu ukuthi kwesinye isikhathi ake siqaphele nathi especially thina insizwe ezikholwa esindisiwe ukuthi-ke uma sesifuna ukuthatha amakhosikazi sibheka kakhulu kumuntu okholwayo nosindisiwe. Ngiyakholwa-ke nami ngiyathandaza futhi angimile emthandazweni ukuthi uNkulunkulu osezulu nodala izulu kanye nomhlaba ngoba iqiniso lithi njengomfo kamyeni nje hayi baba ngenqambamanga ngiyafisa nami ukuba nomakoti cha lokho ngeke ngufihle. Ngiyafisa ukuba namakoti ngiyafisa ukuhlala kahle ngokuthula nangokujabula ngoba kwamina uqobo baba ngiyazazi ukuthi ngohlobo lomuntu wesilisa ngumuntu nje onothando ngumuntu onokuthula. So uyabona ukuthi nami ngidinga hlobo lomuntu wesifazane ngumuntu othanda kakhulu izwi likaNkulunkulu. Ngiyalithanda izwi likaNkulunkulu ngendlela esimangaliso. So uma sengizothola umuntu engizothi mangifundele iBhayibheli ngifunda izwi likaNkulunkulu athi baba wase ubusiness manje kanti kwenze njani ngawe njalo wena uhlezi uhlele eBhayibhelini lakho njalo wena uya-invite kuthiwa woza kuba conference uzoshumayela. Uyabona ukuthi lapho sekukhona ukushayisana ngoba asihambisani vele use-against into noma ubizo uNkulunkulu angibizele kulona baba nje bekuyilokho namhlanje ukuthi siyabonga nje kusixwayisa kakhulu baba. Sibonga kakhulu baba umyeni izwi lenkosi elisixwayisayo kukhona into umyeni ayishilo engifisa ukuthi ngikuthathe to task ngayo. Umyeni uthi mas wesilisa oshadi osindisiwe masekashada kumele abheke kakhulu kulaba abasindisiwe. Awubheki nje kakhulu ubheka kona kodwa ubheka nje kona la kusindiswe khona kuphela ungabheki kakhulu kodwa ngiyazi ukuthi bekungekona lokufuna ukusho sikhuluma nje njalo nje sisho izinto ezinjalo. I'm just giving you a hard time baba umyeni. Nawe mlaleli ungenza njalo njengomyeni lapha ku 0861010300 08611010 noma kwi Facebook page yethu 0737091991 noma khona lapha kwi Facebook page yethu wenze njengoswazi lihle uzidle ekhaya kaJobe Ngcobo
uthi siyabonga nje kakhulu baba Nkosi nobaba Khoza ave nibamela abantu besifazane ningabagxeki futhi nabesilisa kame nimamela abantu besifazane ningabagxeki futhi nabesilisa kodwa niyabhalansisa siyabonga kakhulu kuhle ukuzwa ukuthi siyabhalansisa kubhalansisa thina kubhalansisa izwi impela uzibusele kaMthetho uNyambosa I think ngimbonile izola kwinkonfa uthi amen bafundisi sibonga kakhulu bekumnandi kakhulu ngibongele bonke ababekhona nalabo abangaphumelelanga sorry mina ngifunde kakhulu kuko konke singakhohlwa imanual yeBhayibheli usho njalo laba bebekhona bazokhumbula ukuthi mekukhulunywa ngemanual yomshado kukhulunywa ngezwi lika Smaragda sanibona bafundisi nami ngifunde kakhulu izolo benginilalele uSmaragda sibusisele nina kusho uZandile kaSithole excuse me ebese uPastor B kaNdlovu inqanawe madoda le Nzansi ekito uthi live sibuka ngqo ezindlini zomsakazo evuma tomorrow babutiti kanye no Muruti pastor imoderator ukhoza so namagama amaningi lamkhathini asiphinde sithathe nangomunye umlalelo uthi siyabingelela bafundisi bami ngihlezi nani ngihlale nginilalela niyasibusisa ngokusikhulisa enkosini kusho ukhetho kampele lapha kwaSwayimani ebese na umunye othi siyabonga abafundisi kakhulu baningi abagxeka abagaxele impela uJehova akalisize ibandla lakhe siyabonga kusho usli ebese nangomunye asimuze ukuthi yena uthini siyakwamukela lapho sawubona ngithanda ukubingelela kubaba e-studio ngithi angiphawule kule yokuthatha umyeni usindisiwe noma unkosikazi usindisiwe kuyenzeka uthathe impela uthathe ebandleni nikhule naye nabantu abasha nikholwa nize nikhethane nishade kodwa akuxake nje adlule ongasindiswanga kusuke kuyisimo ongasenze njani ke leso impela banjalo mkhathini mina ngiyazi sisakhula kunabafana nje bathi bafuna ukushada athi uyofuna umfazi esontweni so baningi abantu besilisa abeze enkonzweni hayi ngoba besindisiwe noma befuna insindiso it's because so wenze konke akwenzile emhlabeni sokhathele sofuna manje ingane esindisiwe engezomhlupha njengalabo gijima nabo ematendeni nasendaweni ilamkhathini ngicabanga ukuthi lento ye premarital counseling ingalekelela kakhulu just because umuntu nikhonza naye nihamba naye inkonzo akusho ukuthi usindisiwe mase kuhlalwa phansi ke sekwenziwa i-premarital counseling kuyaphenywa impela angazi kabanye abefundisi benze njani kepha cha mawungazi ungeza nje kwi-premarital counseling efana nalethi nesiyenzayo ila siqala khona impela futhi asiveli nje sithi izwi lenkosi lithi sifuna ukwazi wena ukuthi ul-understand kanjani izwi lenkosi that's where you can pick up mkhathini ukuthi khona insindiso engaphelela sikwamukele emoyeni sawubona Sanibona egameni likaJesu umfundisi wami inkosi nobaba Khoza egameni likaJesu baba Majola Nkosi noma bengingekho seningithathe ngamehlo engqondo nangibeka nje babasangathi bengikhona sijabulela lokho siyabonga kakhulu uma silalele izeluleka nathi khona la esizakala khona kakhulu egameni likaJesu kodwa nje ngifuna nisakhuluma baba ngalento ukuthi khona into engike ngayibona la nina engikhona ukuthi kunomakhalane bami abangezansi kunomakhalane abangenhla
uma babe ngibona ngilekelela umama wasekhaya uma ewasha nami ngithi kusasa ngabona nabo sebeyijoyine lenkonzo endenini yabo kumakhosikazi abo babeqale bathi ubaba uMajola wenzani impendulo yami yayodwa ukuthi phela mina angiganwanga isigqila mina ngagcina unkosikazi futhi engimthandayo sebenga umuntu omthandayo ngeke umenze isigqila uyamnisela njengembali ekhaya so-ke ngajabula kakhulu la sengibona khona nabo sebekwenza lokho yabo namakhosikazi ayizo ngempela zoba ngithi babumajola isibonelo esihle ukuthi ulekelele umama ngoba phela izinto silethi umama uzoba umsisi uzolekelela wena hayi kuzoba isigqila kunjalo umthandazo wami ukuthi ngosomthatha nabanye baba nje ngiyabona ngelinye ilanga ngisesitolo lapha eStachekasi ukuthi lento ibalulekile kakhulu umama ugqoba inqola ubelethe ingane emhlane ubaba uphethe induku ulethe ufake isandla phakethini lokho ekhomba ngenduku ukuthatha nakho lokhu kufaka enqoleni kwasuka umsebenzi omkhulu kabi abantu bavuke impela indlobane basebenzani lo baba uma ubelethe ingane ugqoba inqola ngolokhomba ngenduku ngithatha lokhu ufakela bathi hayi baba kwenziwa lokhu impela mama yethu inqola babugqoba inqola bamkhombisa ngenkani inqola yabo asifuneki sicena abantu sona sibenze njengegcile bethi umuntu hayi ngakulobola wena ngakukhokhela imali umuntu kaNkulunkulu yabo sihlanganiswe ukuthi siphathane kahle sisaphothane kuhambe kahle yonke into phela kusuke kuhlanganiswe uthando umenza kanjani igcina umuntu ukuthi uyamthanda ngeke ukwenze baba kanjalo siyabonga kakhulu inkosi nibusise baba bonga kakhulu nathi baba Majola inkosi kubusise waze wabusiseka udadewethu ethole umyeni ofana nawe siyabonga kakhulu baba Majola kwangathi leso sibone lesihle singaspreada nje esifundazwe sonke nje saKwaZulu Natal ikakhulukazi nangu omunye umlaleli sabona sekwamukela Amen bafundisi bami nami ngithi noma bengingekho enkonfeni yenu kodwa ke ngomoya bengikhona kodwa ke ngithi ke cha hayi sohlala nje sihleli nani kulolu hlelo mina ke nje angiphuthwa ilolu hlelo ngaphandle mangithatha indlela kodwa nje ngihlale nginilalele njalo ningathi ngoba mhlawumbe anisangizwa ngena cha bekuseyinkinga nje yefoni kodwa ke uNkulunkulu usewenzile umusa wakhe ukuthi kwalunga lokho ngihlele nginani nje njalo siyabusiseka ngohlelo lweni ngiyabonga bafundisi bami amen ubaba ubesasho ukuthi ubani siyabonga kakhulu umkhathini kuyathobisa ukuthi kunabazalwane kakhulu abaqhubeka babusise uNkulunkulu ababusisa ngalolu hlela asikwamukele nawe emoyeni sawubona bafundisi bami uMathemba Mngoma eMlazi uyazi ngimzwile umfundisi uma ethi kuhle uma ushade nomuntu osindisiwe njengabo kodwa futhi kuyenzeka mfundisi asindiswe kanti kukhona akufihle emqubeni omunye abekhule vele engasindisiwe asindiswe semdala kodwa imisebenzi yakhe babunkosi nobabukhoza abe yisihluku kumyeni wakhe angamnakekeli umyeni wakhe ngoba engasebenzi amphathe kabi nje ngabe kuvumelekile lokho bafundisi bami Mathemba Mngoma eMlazi hey yeah ngizokuphendula obabukhoza greetings umfundisi Didi nomfundisi Pikhoza ngithanda ukubonga ngeconference yezolo bekumnandi izimfundiso ezakhayo nokudla kumnandi kwamukelwa kahle ngomfundisi uKhoza siyabonga sobonana kuyikhwezela kusho uAusi-M uAusi-M lapha ngiyacabanga uAusmetsi uzombona kwi-singles conference iyeza i-singles conference ngoJuly ikhwezela isekupheleni konyaka kodwa siyombona sawubona ukuthi bafundisi ngiyayizwa mina indaba ukuthi kumele
umuntu athatha umuntu osindisiwe. Ngiyakuzwa lokho. Ngihlezi ngibona emasontweni kufika obhuti. Ubabona ukuthi beze esontweni. Kodwa futhi mawusuthola labantu hayi ngoba beza besindisiwe. Bazofuna osisi laba abasindisiwe. Uthola ukuthi sebekhathele izinto abazenzayo. Sebeza la ngaphakathi esontweni. Ithiwani leyo nto. Futhi lowo muntu ungambona kanjani? Ngiyabonga. Thembekdemi. Mkhathini uyabuza umntakadimba nalo wamlaleli siphendula sithini kubona. Okokuqala ngifuna ukusho umfundisi ukuthi simqaphele kuSathane nobutsotsi bakhe. Yabona uma uNkulunkulu eshinto ethi shada nosindisiwe kuphela bese kuba nento ethi kuwena kwenza muphi umehluko ngoba nabo abasindisiwe kunezinto enje abazenzayo. Sesigrobhili sitha ungaliphikisi izwi likaNkulunkulu ophikisa ukuthi ayi engathi alisho njalo kodwa mawulibona lisho thola ukuhlakanipha kulokho uNkulunkulu akushoyo ungami kwelinye icala uNkulunkulu mayikhuluma oqala ngifuna ukusho lokho. Okwesibili yebo kuyenzeka ucabanga ukuthi umuntu usindisiwe kanti akasindiswanga njengaba lamakhesi ashiwoyo umuntu ofika elentuzeni enkonzweni ezengaleyo nto. Abanye uyazakhela emqondweni wakho ukuthi umuntu usindisiwe ngoba emthanda nje bese ethi umjikelile kanti umuntu vele wayibona ukuthi akasindiswanga. Kodwa futhi bakhona abantu abaziwa njengabantu abasindisiwe basemabandleni kodwa abayiphila insindiso, baphila ama double life. Amanye ayaziwa namakhesi njengiwaziyo. Umzalwane ushadile kodwa uyamazi lo bhuti ukuthi waye umuntu oyintombi. Khona la ibandleni abone sengathi kuwine yena kuyintombi zonke ngoba ke seshade yena akasophinda benazo ezinye kanti akusinjalo. Isigila mkhuba soyigila imkhuba noma seshadile kodwa abantu abasindiswa babonakala ngoba amamembe ebandla babonakala ngezenzo. Niyobazi ngemisebenzi yabo abantu. Ngakho kubalekile ukuthi uthole umuntu osindisiwe hayi othi usindisiwe kodwa izenzo zakhe zikufakazela. Kodwa kuyenzeka futhi esindiswe ngempela awe umuntu awele esonweni asebenzisa izwi likaNkulunkulu ke ngeindlela zokumbuyisa obhabheke esonweni le nto bengikhuza yediscipline yebandla ulethe ebandleni indaba. Uma isindiswe ngempela uzophenduka kodwa futhi mayingaphenduki siyobe sesibona ukuthi bekuyimpisi igqoke isikhumba sezimvu. Kodwa asimethembeni uNkulunkulu thina abantu esimthandayo uNkulunkulu silenze izwi lakhe singavuma ama-arguments aphikisana nezinto uNkulunkulu ayishoyo asuke sidukisa. Asimthembe uNkulunkulu irrespective ukuthi abantu bathini sibambelele ezwini lakhe ukuze singaduki. Sekufike leso sikhathi la mina nomkhathini sithi asibonge ukuba nawe, sibonga ama voice notes, sibonga ama text messages ku Facebook page na ku WhatsApp page yethu. Yiyo konke ukuhlala nathi kuze kube lesi sikhathi. We greatly appreciate that. Asikushiwe ke sikushiyana lawo mazwi. Khumbula funda phela ukuyifundela izwi likaSimakade. Ngokwenza njalo awusona nje istudent sikaMkhathini noNkosi noma ndoda thizeni ke noma nkosikazi thizeni kepha students kaMoya Ingcwele ongezokudukisa, ongashintshi, ongaphenduphenduki, oyilo ayiyena emaphakadeni past oyikona manje abe yikona futhi emaphakadeni in the future. uNkulunkulu akakubusise, sibonane nawe ngesonto elizayo.